Ngiyayikhetha inkosi yasebukhweni. Bantwana basezulwini sihlangene ngomoya wonyazi. Bantwana basezulwini kunomshumayeli ubaba umlondo wasembukeni. Sihlangane uyo owenze ukuthi size sihlangane la. Sithatha zonke intambo sizibuyisele kuye. Amen. Makube kuhle ukuphakama kwami kwabancane. Umthandazo wesabatha. Nini yesabatha mayibe enhle kwabancane. Docela inkosana yakwaNtuli yakhona khona lapha ekhaya eKwenameni sikhole ngomthandazo wesabatha. Inkosi ezimusisi. Amen. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane. Senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Ongeno Jehova Manazaretani.
Bandla lenkosi masikhuphe sithandaze. Thixo uNkosi yamakho
inkosi enkulu yasebuhleni bamanazareth uShembe unyazi bezulu. Bantwana benkosi siyabonga ukuba uwemukeleka lapha emzini waseKwenameni. Sisenkonzweni ke yentsha yebandla lamanazareth inabashu. INkonzo ehostwe region yethu lapha eGauteng. Sizizwa sithobekileke ukuthi sikhona lapha nabantu bakhona. Sicela ukwemukela bonke abantu abakhona. Amen. INkonzo ke manje kuseni izophathwa izoqala kuba inhlalisuthi kuyinkosazana kube inhlalisuthi kube inkosazana ivesi elilodwa indaba ibe yodwa. Uma sizoshaya nje sidedelane ungaphindi ivesi ungavuli incwadi uphinda phinde inkonzo akuyona eyomuntu eyofakazi. Cela sihloniphane nesihlonipha isikhathi. Uma sokwenza kanjalo songena sonke. Amen. La sisenkonzweni yentsha ngiyathanda ukuthi ngisho kodwa bese ngihlala phansi ukuthi uma uyintsha yaleli bandla inkolo iqala kini egcikini. Akunako kusiza ukuthi ugijime lapha esontweni kodwa kini ayikho indaba yakho. Abazali bakho awubazi nokuthi badleni. Umthetho waleli bandla ukuthi uma ukhula umuphe umzali wakhe imali noma kuthiwa uyasebenza ukuyikhipha ephaketheni uyinikeze ubaba wakho uyinikeze uma wakho bese ethi ngiyabonga mntanami inkosi kubusisa. Uma uyinsizwa yaleli bandla ungakaze usithole isibusiso sikamzali wakho uzohamba nenkinga. Uma ukhula ungakaze umondle uma wakho uzohluleka ukondla umkakho. Bese usidalela amacala angasidingo amacala obudedengu. Namhlanje ngifuna ukukhuluma nensizwa ezikhulayo ukuthi insizwa ezikhulayo ukukhuthalela ukuthi noma kuthi uhola imali encane kangakanani kuye leyo mali encane ukujwayela ukuhlephula encane unikeze abazali bakho. Ngoba kuyokuhlula uma uhluleka ukwenza ukukhula kuzokwehlula ukwenza noma usunomakoti uhola imali uthi hayi ngoba incane ngcono ngidla ngedwa zilamba izingane zakho. Kanti kuyicala ukulamba kwezingane ukhona. Ngiyabonga bantwana benkosi. Inkosi ngibuse nekuzwini. Cela sihloniphane ningensizwa nani makhosazana. Amen. Kodwa ke singakaqali ngixolele kunosihlalo we-region lapho kwaba uNdlovu okuyena ophethe ikomiti le-region yalapha eGauteng. Ngicela mengihlala phansi nginikeze yena bese thula ihambele ikhona bese inkonzo iyaqhubeka. Amen. Ushonjalo Jesu Christu
egameni elihle likaNkulunkulu owenza izulu nomhlaba oyinkosi yakho konke okubonayo nokungabonwa unyazi lwezulu ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. maNazaretha siyabonga uNkulunkulu uthando oluhle kangaka senzele lona singabantwana balelizwe. Ngiyafisa ke bafowethu nodadewethu ukuthi sehlukanise ukuba khona kwethu la, ukuthi njengoba silapha thina sifani nabangekho lapha ngalesi sikhathi. Ayibonge inkosi. Ukuba khona kwethu la maNazaretha kunomehluko nabangekho lapha, akusoze futhi kwafana. Lo nkulunkulu esihlangene ngaye lapha maNazaretha uye lo wayekhona emandulo. Sake sezwa lapha engomeni yamashumi amabili ukuthi uNkulunkulu omdala wensuku owaqala lokuhamba ubhombela isitimela samampondo wake wakhuluma nembongolo yayingapha ezweni lakithi kwaze kwaqanjwa indoda yayumnikazi waleyo mbongolo yakamlungana kwathiwa umashaya imbongolo. Kodwa uNkulunkulu wakuzwa ukukhuluma kwale mbongolo esemkhayideni yona isezweni lakithi kwaMpukunyoni. Ngo-2019 ngo-2019 umvangeli umkhwanazi waseJabulani abamazi ngoLuka uyafika lapha emzini wasebuhleni kungumhlangano. Uma eyibheka inkosi yamaNazaretha unyazi lwezulu eguqa phambi kwayo, ubona ubuso bawo bubuhle ijabulile, wayesefike eguqa nje. Wathi maye ukhipha umnikelo ethi yawubeka, wayibonisa ishintsho inkosi ebusweni. Yashintsha ebusweni yaqeda yakhuluma phezulu, yakhuluma sakumthethisa engakawubeka umnikelo. Yayisithi awume kancane mayithi uyanikela, yama yathula into yasezulwini yathula yathi du, yayisithi kulungile nikela. Wayeseyanikela yathi inkosi imbusise. Uthe mangabe eqeda uthi inkosi kubusisa wayeselalela lamkhwanazi. Njengoba ulapha nje lezi imbuzo ezikhulekile ekhaya kuyoze kube nini ukuthi njalo mawuze emhlanganweni wena uzoshiya ukhuleka imbuzo ekhaya. Lo maNazaretha esiphambi kwakhe uye lo wakhuluma nembongolo esekuphakameni ikwaMpukunyoni. Uye futhi lona ngo-2019 okhulume nezimbuzi zakwaMkhwanazi zikwaMpukunyoni edukuduku, umnikazi wazo eguqile phambi kwesihlalo. Ngelinye ilanga kuhamba indoda ngaphezulu lakithi yakwaMathenjwa. Uma ihamba le ndoda emhlabeni isihambile lo luhamba isikhathi eside, ingumshana kaThabede lokuhlala ekukhulunywa ngawo wayihamba ngobabamkhulu. Uyahamba le ndoda yakwaMathenjwa inamakhosikazi amathathu. Isikhathi kusuka ezansi imzwawo uphansi ngasethempelini lasePhumlani kukhushuka kuyoshona phezulu abazinto abazangakithi eNkonjane kuyobizwa umndeni wakhe khona ulela uMathenjwa uSkey akasavukile. Ntambama ilanga maliyanga sekushonini umndeni wakuba usuhlangana, umuntu lokuyihamba ekuseni umndeni wakuba mangabe usuhlangana ezothatha uMathenjwa ezohamba eyogcinwa, uyavuka uMathenjwa lapha asegoqwe khona walungiselwa khona ukuthi uselele. Uma ivuka uMathenjwa uthi ngibuyiswe into eyodwa kuthiwa ngizosho lokho ebese ngihamba. Uthi uMathenjwa njengoba kuhlala kuhlatshelela lapha ngomfula waseHuze maNazaretha. Uthi lo mfula waseHuze awugcini lapha esihlabeleni kodwa uhamba ubone ngamehlo mawusungale kwelizayo. Uthi ke ngibuyiswe into eyodwa, uthi njengoba kade kuthiwa amakhosikazi awahamba u14, amakhosikazi ehamba u25, insizwa ehamba u23. Uthi ohambeni lwami lonke lokukholwa, uthi ayikho neyodwa inyanga engakaze ngiyinikelele u23. Uthi kodwa kubese kubonakala ukuthi kukhona inyanga engayihambanga ku23. Uthi ngithema ngabe ngifika kulo mfula waseHuze, uthi ngase ngifike ngithola intambo ebibekwe nganene komfula nangaphesheya. Kwathiwa uma ufika lapha indlela yakho yonke imnyama fanele uhambe phezulu kwale ntambo. Uthi ngibese ngihamba nangempela, uthi kumnyama lapho, uthi kodwa kade kukhanyisa izibani zami ka23. Lezi eziyokhanyisela wena futhi zika 14 neka 25. Uthi ngibese ngihamba phezulu kwale ntambo encane, uthi ngahamba. Uthi lapha engihamba khona uthi inyanga ilingana negxathu lakho mangabe ususa unyawo libeka lapho, uthi inyanga isiphelile. Uthi ngifike ngalisusa unyawo ngalibeka ngalisusa ngalibeka, uthi intambo yami ibihlangene. Uthi intambo ngaba ibonakala, uthi kodwa ukuze intambo yami ibonakale uthi bikhanyiswa lezi izibani zami ka23. Uthi kuthe lapha engifika khona intambo yami isinqamukile khona, uthi angabe ngisakwazi ukuthi ngizowela kanjani. Uthi kwase kuthiwa inqamuka kanjani intambo yakho lapha Mathenjwa, ngoba lapha intambo yakhe enqamuka khona u23 unikelile. Sikhona inkonzo.
Labuzizwe ukuthi intambo yakho mathenjwa inqamuka kanjani ngoba lapho kunqamuka khona intambo yakho kufanele ngabe nesibani sakho sicinyiwe uthi mathenjwa ngathi angazi ukuthi kwasekuthiwa ake kuhlehle kuyobhekwa emuva uthi lafike labheka ibhuku lakhe lika 23 kwabonakala ukuthi lapho intambo yakhe enqamuke khona ibhuku lika 23 ulinikelile kwasekuthiwa ake sibuye sizobheka einyaweni kwathi mangabe kubhekwa lapha enyani kwathiwa ukuthi lenyanga ayinikelele ngayo ibhuku lakhe lika 23 kodwa ubengayile ku 23 ngalelo la lithi ke lelizwe noma ungazi unikele u23 kodwa mangabe ungawuhambanga izibani zakho zizokhanya uthi lapho kuyofika kunqamuke khona intambo yakhe lapho kuyobe kuphela khona uhambo lwakho lokuthi ngaphetsha kwemfula uthi izibani zakho ziyokhanya zize ziyoshona le ngoba wena wawunikele u23 kodwa ungawuhamba uma ngabe unikele u23 ungawuhamba intambo ixhunywa bani ngoba intambo iseyinyaweni zakho bathe kuzoshaya inhlanhluthi kushaya inkosazana ivesi libelinye nendaba ibe yinye sihloniphe nje isikhathi sihloniphe nobaba ihambeli eyikhona njengamanje angiboni ukuthi zikhona eseyifikile mhlawumbe mazizofika ukuqhubeka kwelanga kodwa nje ake sihloniphe izwi inkonzo seyabiwe mangihlala nje phansi kusukuma inkosazana mayihlala inkosazana kusukuma inhlanhluthi isikhathi bazosigadela sona obaba inkosi ibusiseni kuzwi Senkula sehlangathi amen. Lo kuqile ulindelwa owamngomezulu osuke ePitoli ethempelini enkazimulweni. Nazaretha njengoba sikule indawo engcwele silethe uthando nokuthanda uShembe kuba sizoguqa phambi kwale ndawo nekuthanda idalaza yithi. Cela ukuguqa kwami phambi kwabayingcwele novalo niyesaba kepha ngiyacela ukuba unyalo lwezulu lisokulimlwana ngizokhuluma indaba enkulu kithi makhosazana ukuthi lena nsuka esimbozile emakhanda akuyo oyomhlobiso akuyo ukubona abangani bethu ukuthi cha umngane wami ongakholwa engibona ukuthi cha manje esontweni ngiyamboza kepha inobungcwele Golunye usuku maNazaretha ekhaya isengwavuna. Golunye usuku maNazaretha kuyenzeka omnye umvangeli uDlamini uyagula. Wathi megula elokhu egulile njalo. Sase sinta bayepheza kwakuyisabatha. Sase sihleli usuku kuthi ngesonto sizohamba somkhulekela umvangeli ukuze ephile. Ngoba maNazaretha umvangeli ubemkhuthalela uShembe ubemthanda ubehambela wonke umuntu ogulayo uma kuthiwa khona ogulayo umuzothize kube uyo osiholayo sase sihamba sintaba yepheza singakahambi maNazaretha sasho usizoshaya isiguqo sango-12 ebusuku ukuba sicela unyalo lwezulu kube ilona elihamba nathi ngoba thina sinawo amandla kepha uShembe uphilisayo uNkulunkulu. Sase silinda maNazaretha ngoba la ekhaya kuyalindwa. Sase sihamba sasizingane ezincane. Sase sihamba sase sifika endaweni emachobeni. Sase sifika sifunda umthandazo wokuvuka. Sase siuqeda. Ngoba maNazaretha la ekhaya khona lesihlabelelo esiphilisayo. Uma uhlabelelo sona umuntu megula uyasinda ngaso.
esithi babethu sezulwini. Sase sihlabelele sohlabelele sase simthandazela sikhipha inantsuka lesimboze emakhanda. Samkhulekela sase simbusela amanzi sase sihamba. Ngoba amaNazaretha wayese umuntu owayethatha ehlalela ngene ephinde busele endlini. Ila ngabona khona ukuthi sihlabe 39 sithi mbonga uJehova mphefumulo kusanethuba. Kumele lelo thuba silisebenzise. Uma ngabe kufanele siphume eshumayeza abantu asisebenzise lelo thuba. Sisaphila. Sase sihamba sekhaya. Kwathi ntambama base besifonela bathi umvangeli usale wasinda. Sikhuluma ngoNkulunkulu onjalo. Sacela ukudlula encwadini uTimothy wokuqala 2 ivesi lika 9. Ifundeka kanje. Njalo abesifazane abahlobe ngezingubo ezifaneleyo. Babe nokuhlonipha nokuqonda. Bengahlobi ngezinwele ezalukiweyo, nangegolide, nangamapharela, nangezingubo ezinentenga enkulu. Makhosazane kunalento esenzekayo kuthina, njengoba sekuyisikhathi secorona. Awusaboni ukuthi umuntu uyinkosazane noma kayiyo. Siyacela ukuba uShembe afike enhlizweni zethu. Siwayeke lamabhuluko esagqokayo. Siyeke ukuphuma emakhanda. Ngoba amaNazaretha thina uShembe usikhandela into enhle kakhulu. Nkosi busise nikuzile amen. Ngizathanda ukudlula entshumayelweni. Ome phambi kwenu inkosana yasendlela enhle. Buya le zonke izizwe. Sixolisa ukufika late sike sathi ukuduka. Ngizodlula entshumayelweni eke ngayizwa. Intshumayelo ithi kwakunobaba. Ubaba wayewuthisha. Uthisha kanje nalo baba wayefundisa ingane esisemabangeni aphansi. Ekuyifundiseni kwazo lezi ingane shuthi wayebona indlela ingane ezayiphathana ngayo. Indlela ingane ezayiphilisana ngayo. Kodwa amangazo ukuthi lokhu akuyifanele ingane encane. Ukwenza kweingane ukwenza esikwazi kubantu abadala. Wayesethi einganeni njengothisha wonke uthisha ofundisa ingane wathi izingane kusasa ngicela ukuthi
niphathe ningibhalele ilist. Kule list uzongibhalela kubo bonke abantu abakuphatha kabi, abantu obazondayo. Nebala ke ingane zenza njalo njengoba ilayelwe umuntu omdala. Zayithatha zeza nama list, abanye beza na 10, abanye beza nga 5. Wayesethi uthisha kulungileke njengoba uyiphathileke ilist ke sasa ke njengoba mina ngiphethe ilist, wena uzophatha otamatisi abalingele laba bantu babhalile. Nebala ingane zenza njalo ke zabalanda otamatisi kwayibo kholokho. Wathi uthisha kulungileke nibalandile otamatisi. Ngicela ningabashina kusasa futhi. Bafakene eKwenameni. Bafakene ngobhaka labo plastic. Kwahamba iviki owaziyo ukuthi utamatisi wahlala nje wathinteka nje utamatisi uyaqhuma bese kuba njalo. Wathi uthisha no ungawushintshi ngifuna wona lo bufake eqaleni. Kwaqala ke manje kwaba nephunga. Kwanephunga eklasini kwakhala ngisho baba no mama beingane babuya bathi hayi thisha khona into esenzisayo ningane zethu. Uzenza amanuku ingane zethu. Wathi uthisha hayi kulungile. Bazali into enizongisiza ngayo ukuthi ngosuku oluthile nizoza nonke. Ningayishikho ama zengane zenu zanazo. Nebala wayeselibekile uthisha bafika. Wayesethi uthisha bekumele niqale ningibuza ukuthi kungani bephethe utamatisi kanje. Kungani labo tamatisi bebolele eKwenameni zabo. Waseqala eza nendaba ukuthi wathi lalilanike bazali. Indaba ila. Labo tamatisi inzondo ephethe izingane zenu. Into esenhlizweni zeingane zenu. Ngabe koyami inhliziyo kunjani mncela. Kwaqala manje uthi oh mama no baba bayinuka amakhwapha. Wathi iyabona ingane ayikwenzi engakwazi. Wathi uthisha ngangikwazi mina ukuyifundisa into uma wena ungayifundisanga. Uma izofika kimi izofunda okunye, kuwe izofunda okunye, izokuyeka kwami izothatha kwakho. Bangcwele nami angimuhle, nami nginawo amabatha. Kepha bengathanda ukuba lentshumayelo ikhulumela kungabi ukukhuluma kwami bangcwele. Angazi ke noma onendlebe khona ongazwanga na. Ayidinge khumushwa lena. Ngizodlula kwenye nje ngithi shuthu. Enye ke ithi intshumayelo kunale nkosana lenkosana yayipheke ufish. Yawupheka ufish kunale nhlanzi enukayo. Abaningi bayayazi. Le nhlanzi wayipheka lo muntu wayidla, wayipheka wayiqeda, wathi mayiqedile wayesayidla. Wayesexaka iphunga layo. Wathi hayi ngizolisothi iphunga. Wageza izitsha, wageza amabhodi, waklina hayi lathi iphunga khululeka baba ngila. Wayeselibhekile iphunga, waselifuna iphunga lathi iphunga nongila. Wasexakeka na kodwa ngoba ngithi ngithe sengiqedile ngikwenzile ngishanelile ngaqeda ngawasha nezitsha kodwa iphunga libuyapi. Hayi kwasho ukuthi hayi iphunga lisalele la. Yabona Madevin lisalele Madevin. Lisele iphunga lapho liyala lithi hayi ngisuki. Phela ukhumbula amadeva asondelene namakhala. Ulizwa kahle, ulizwa ngasithi sesela. Bangcweleke lentshumayelo naye iyayikhulumela. Iyayikhulumela nayo ithi uyabona konke lokho esikwenzayo okubi. Akukho kude. Ungakubukela kude kodwa kunukela wena la. La enhlizweni yakho. Uwe kuphela wazi ukuthi kunani la. Uyabona uzothi ubuka mina uthi lenkosana bimi eqaleni sitshela ngamadevu yona yawo amadevu anjakhululeka ke anukela wena ke lawo madevu asuke senuka yabona mase eqala esenukela wena mnini wawo asuke senza umsebenzi wawo. Ngisacela inkosi ibusise nikuzwile konke engikushilo bese inkosi yakubusisa abathintekile inkosi babusisa. Amen.
ngiyamkhetha uNkulunkulu omuhle noyingcwele wakithi ebuhleni bamaNazaretha owunyazi lwezulu. Amen. Manazaretha mhlawumbe bengengize ngisukume ngisukunyiswa usihlalo wethu ugatsheni uma ethi le ndawo esihlangene ngayo namhlanje njoba silapha asifani nomuntu ongekho la oguqile ngumakhosazana engwakamsane sisuka lapha eAlexandra eKwenzi Temple. Amen. Uthi njengoba sihlangene la asifani nomuntu ongekho la mana nabathu akoke kuthiwa mangabe ivesi libalinge kuthiwa iBhayibheli ungalivuli kuphinde kuthi ukhuluma indaba yedwa wenze kanjalo. Ngiyaxolisa bakuthi ngiyaphoxa kodwa kwethoma kuthiwa indaba ibe yodwa ngempela singeqi njengoba sihlangene silapha nje sibaningi isikhathi asikho nomunye ufuna ukusukuma. Bengisendabeni ke ethi uthi ugatsheni njengoba sila asifani nomuntu ongekho la sihlukile njengoba sila njengoba sihlangene la isibusiso siphume onyazi lwezulu asihlanganyelanga nje la ngokuthanda kwethu kodwa ngoba sila umnikazi wezulu uyazi ukuthi silahlangene njengamanje. Asicelele ukuthi njengoba silapha sizuze lenhlanhla isibusiso esiphumile saphumela thina. Bengiphumile ngahamba ngaye ekhaya kwamaphumulo umama ngize kuthiwa uyagula kakhulu. Mangithi ngiyafika ngifica intombi endala ibambekile kakhulu. Angiyena kumuntu okwazi ukuthandaza kodwa ngiyengithandaze ngenhliziyo ngimmeme uNkulunkulu ukuthi angisize ngaleso sikhathi. Ngithi mangithi ngiyamficilele phansi bese ngithi kodwa Nkosi yami ngizomthandazela kanjani ngoba nokuthandaza ngikwazi. Ngibese ngithatha ispeaker sikhona lapha ngase ngiconnect ifone yami kusona ngadlala INkonzo yesabatha leli bekade sikunabathu eSungumani. Kuthewe eManazaretha sekushumayela inkosana yakwamabaso le esabatha ethe eyathi suke enkandla. Ngathi ngisemnyango ngizuma ukhuza ingcwele kakhulu uthi uyesabeka. Mangithi ngibuyela endlini ngiyambuza ngoba mama ngifike mina la ungakhulumi uthule nje uyinto ethule njengamanje wasukhuza ingcwele kwenze njalo. Uthi wengane yami ngibonga uNkulunkulu okuwe ngoba noma ngihamba la emhlabeni ngiyabona ukuthi wena ongifaka ezulwini Nkosi busise ngikuzwile. Mkhololi weziboshwa ngikhulule nami mkhololi weziboshwa ngikhulule jabula kanye nami nami ke mthandi wezoni amthandi wamaSamaria ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bantwana basezulwini angiphakameli ukushumayela ngithi ngithunywe la usihlalo ukuthi ngapha kunhlansuthi kakhulu nangale kumakhosazana abazoshumayela cela basondele embhobheni ukuze sikwazi ukukhava isikhathi bangcwele abazoshumayela nje abasheshe basonde njengoba ngikhuluma njengamanje abasukume basondele eduze kombhobho ukuze isikhathi singonakali bangcwele mthandi wamaSamaria ngithande ungikhulule
akusheshe bangcwele uzophakamisa bawo manzini ngiyagumthanda yagumthanda yena ciao ngiyayikhetha inkosi enhla kithi ebuhleni unyazi lwezulu amen ngibingelele obaba abagcotshwa kusuka phezulu bavangeli benkosi bashumayela abakhokheli nebandla lonke lihle lonyazi amen mfana wakazungulo ezweni lasendwedwe losememezani tempelini amen zikhonze ezinhle enkosini lenkonzo esikhuluma ngayo noma eyizeluleka noma ukukhokhelana iyayifisa kakhulu inhlonipho ingalahleki kumuntu omusha ngoba inkolo engenanhlonipho imsiza umuntu kodwa into eqala kumuntu ukuhlonipha ukuze kufunakala abazali bakhe ukuthi ngoba lengane noma lentombi lensizwe izalwa kuphi sicela ukwazi abazali bawo bebona inhlonipho kuyo nalapha ke embhobheni umuntu mayisukuma siyibona inhlonipho kuye ukuthi uqhamukapi ulimi lakhe sonke akhumbule ukuthi khona obaba khona abantu abasukuma embhobheni bekusukuma ngenhloso noma ngento yakhe esenhlizweni yakhe azoyiphahlaza phakathi kwabagcotshwa okukubike lokho mangabe kuyisabatha lika Jehova elingcwele ngelinye ilanga insizwa yakamthembu yayihlala eThekwini waseba nenkinga umthembu emsebenzini wasumphelela umsebenzi wahlala isikhathi eside engasebenzi wasethola omunye ubaba umthembu ephethe emsebenzini osembona lo mfana awusebenzi singenza kanjani indaba yakho ngoba belungu ngibajwayele ngizoyikhuluma lapha kubelungu indaba yakho mhlawumbe ngibe nezu kubo wayesebetha belungu akafike naye yayisifika lensizwa kaMthembu emsebenzini uma ifika lensizwa kaMthembu uthi umlungu Mr Mthemba ngumfuni lo mfana ozanayi la awuzama umunye umfana hayi lo mfana uthi kani utheba sifuna isikhala sikhona uthi cha sikhona isikhala khona lo mfana ngumfuna sebenza la yebo isikhala sikhona somuntu oyedwa ngifaka ngene la khona lo mfana ngumfuni lapha emsebenzini wayesehlehla umthembu yakulo mfana yini inkinga kwenze njani uthi angazi uthi ekhaya wahamba kanjani ngoba singakwenza konke bantwana bamaNazaretha uma sikhohlwe ikhaya uJakukatsheni usho njalo nobaba umlondo usho njalo kusele kithi uma singabaza abazali bethu akusisize ngalutho uthi lo mfana kade ngineminyanga hambe ekhaya ngihleli lapha edolobheni uthi awuzama ukukhuluma nasekhaya uzibathini uthi cha ekhaya ngihamba ngishaya umama ngihamba ekhaya ngibeka isandla umama ngihamba ngijaha ngase ngilifulathela ikhaya useyabuza ke lensizwa ekamthembu uthi kodwa ekhaya ungakwazi ukubathola uthi anginenazo nezinamba zabo kodwa ngayizama waseyithatha inamba umthembu esefonela ekhaya uthethu yachaza umthembu kwasekhuluma mawayo wathi awungeke ngalo dodwa lo ngane womuntu wabantu ngeke phansi ngalo dodwa ngifuna mangubone uthi lona umthembu cha lo mfana unenkinga emsebenzini manje ukizama umsebenzi akawuthola umsebenzi abelungu bamchitha uthi ngiyacela sifike naye ekhaya sokhuluma udaba lakhe uma ifike ekhaya umama usethi umthembu ngoba akawusebenzi awukuthengela oplastic sizosekuphameni ungangena ekhaya uphume ejele njoba ningena uyazana nawe ufike ekhaya nje
sekushwile bona usukhona ekseni nojabula kanjani ingane sungwala vele sufika ekseni wena vele selojabulwa kanjani ngawo vele ufika ekseni ekhaya ungena ngathi uphuma ejele wensizwa singaba bahle bafowethu sigqoke kahle kodwa basingalaza amakhaya useless konke lokho masingabaza abazali bethu umzali ubonga nje into encane athi mina nami ngiyabonga hlala sibusiso kuwe uma khona umntwana olapha kona batsho ongamazi ihlelo nina akafanele ukuba kona basho makhona umntwana wena basho osihamba iminyaka lapha eGoli engamazi iselo nini uneshwa kunegama thema libekugcina yena akumsizi kwalapha eKwenameni namhlanje ngoba libephumela amagama yalabantu lapha ekhaya na athola iqalisa usuku nosuku uthi lo mfana mayisehambe yakunina uma seyikhuluma umthembu le ndaba uthi cha asiyixoxe manje basebeqebeqe mabeqeda nje kuyixoxa le ndaba wahamba nawo eThekwini wathi ngiyamthethela lo mfana ngoba babuzomncengela wayesethi umlungu nangu umuntu ebengumfuna kangena sebenze sekusiqalisa umzali wakhe nango umuntu ebengumfuna umthembu akasebe waqala wasebenza uma abantu belapha khona insizwa kaShangase yezwe kithi uShangase kwaku1 o'clock kwangena ucingo ukuthi ufuna kusethu segwaziwe akasaphuma esontweni uShangase wabamba isabatho oqeda kodwa kuthembu lendelweni ingane yakhe wathi ife ngoba ithanda ukube binami esontweni bingeke ife angiyazi yami mayisuka la ibingangazi ngini ngangihloniphi kulungile ihambe Nkosi usonikuzwini ufikile ulandelwa iziswe Sekuhleni mama Nazareth lo khulumayo inkosazana yakandeli eqhamuka enkazimulweni thempela ayibonge inkosi so babazalo nalo dumo lingako libabaza izizwe zonke amagumbeni amanomhlaba osukeni la namhlanje ayibonge inkosi kuthiwa ngelinye ilanga kuyisikhathi senkosi ilanga kuyenzeka kukhona amadoda amathathu kuthiwa la makhosana amaye amathathu ayingena enkonzweni kuthiwa mangena enkonzweni ayingena sebehlela abangcwele kuthiwa vele i-agenda yabo ukuthi mabengena ukuthi bafuna ukubukwa kuleli bandla kanti agenda suke sizele ngosuku lesabathu ukuzolalela singabantwana sibancane hayi ukuthi sizobuka kuthiwa nangempela bathi mabengena begqoke kahle kuthiwa bangena nalokho ukuthi bafuna ukubuka kuthiwa inkosi ilanga yasukuma epulpiti yababiza yavele yabathuma yathi abangene kule yandlu bethatha usimende bawuthuthe bothuthezele kwenye kuthiwa bona la yazi yaphela inkonzo yasemini benza lowo msebenzi kuthiwa bazi bangcola kuthiwa kathi maqeda ukuvala inkonzo yathi inkosi ilanga kuleli bandla uzela ukuzokholwa awuzelanga ukuzobukwa siyacela nathi sinabashuzele lokho abazali bethu basifundisa lokuhamba kwalokho ukukholwa size senze lokho siphe nendlebe evulekile zokulizwa izilakhe inkosi busiseni kuzwini senziwa hlophe kazini senziwa
Ngiyakhetha unyazi lwezulu loguqile lapha mfana wakamthetho empangeni ithempeli ememezana kade ngihlabelela ngithi inhlanhla yabamenyiweyo njengoba kade esho ubaba uNtobuhlalo ukuthi njengoba silapha asifani nabantu abangekho lapha ngempela njengoba silapha sigqokile ingubo ezimhlophe washo uShembe wathi uma sigqokile kanjena lapha esihlangene ngalemine engcwele isabatha suke singcwele eNazaretha ngosilapha kade khuluma ubaba uhlalo lapha eguqile ekhuluma ngendaba yokunikela ibani kade ngesonto ngikhuluma neyinkosana ngikhuluma ngayo le ndaba 23 ithi angazi inyanga enazo ukuthi zingakanani kuzomela ngikhokhe ngase ngithuka ngathi awuShembe kanti la ekhaya siyakhokha noma siyanikela cha eNazaretha siyanikela lapho kodwa into engeke ngibuze yona ngumntwana omncane ukuthi ngoba ngeke ngibone kwamanye amathempeli mangihambile ku23 kuDisemba ulayini uba mude bezonikela u23 abantu beyibali inyanga beyibale engibuze khona ukuthi ngoba ibalo inyanga uyibali uyikhipha le mali usunikela uyawenzana umsebenzi wayo lezi nyanga ubusubala uthi unikelela uAugust kade ungekho ngoAugust ngoba usuphinda unikela ngobusunikela ngoDisemba uyasiza yini kodwa uShembe usikhumbula sengizohlala phansi kufika umunye umvangeli wakusenelisiwe enkosini uThimo sengimlibalile isibongo uyakhipha imali uyanikela uthi inkosi lokhu ngaganela umakoti ngacacela angaze ngimthole umntwana lethu uThimo inkosi kubusise aphinde eqale phansi umvangeli asho istory engishilo ithi inkosi kubusisa umvangeli engasuki elokhu eguqile luthi uThimo hayi sesiqedile umvangeli uthi cha baba sikaqedi angiqala ukufika lapha lokhu ngasinelo umakoti ekhaya ngaze ngimthole umntwana kuthiwa yasukuma inkosi uThimo yama ngenyawo yaqalaza amasayidonke ime ngenyawo yasibuye ihlala phansi yathi inkosi kubusise umvangeli uzomthola umntwana inkosi ibuseni kuzona ngihlo mise leso sihlangu inkosi esebuhleni yaziluzulu eNazaretha engcwele loguqile inkosazane kwachonca ezintabeni zasemsini emachunwini ngokusabatha ngisasanda nazi ana siyabonga eNazaretha engcwele inhlanhla engaka esehlele singabantwana abancane siyacela uShembe unyazi lwezulu
isifundise ukuphatha kahle. Amen. Wathi ngelinye ilanga ngisemzimoya ku25 iManazaretha ayingcwele. Ngiye ngizwe kuthiwa maku25 la eGoli bathi bawuvalile ngoNovember. Asazi ukuthi uvalwe nini kodwa sasikuDisember ku25. Yasukuma enye inkosazane yathi iManazaretha wakuno nomakoti wayonikela enkosini ithi inkosi ngizonikela abantwana ngibatholi. Yathi inkosi kubusise. Yathi ekulaleni kwaye ebusuku mayisilele bafika awugogo bayo laba kaganele khona sebezoyimnikeza isibusiso somntwana. Manazaretha ngabe silana sonke silindile yini ngoba silazi usuku uNkulunkulu akasikhumbula ngalo. Bathi mabefika belethe isibusiso besiphethe ngobasket omuhle stante emoyeni mabefika kulomakoti bafika bathi makoti sesimlethile umntwana omcele enkosini sikuzwile ukukhala kwakho. Inkinga eyodwa ngeke sikwazi ukukunikeza lo mntwana ngoba wena kade uyinkosazane bewehlala wenabe eThempelini sinabelani makhosazane sibancane kangaka. Siyacela unyazi lwezulu lusize sigcine imithetho yakhe. Thiwa sifinyele sihlale kahle siqoqe silinde isibusiso. Manazaretha ayingcwele ngisukuma inkosi nokujabula nokubonga unyenkosi inyanga yezulu. Wathi ngelinye ilanga ekhaya udade wethu egula kakhulu Manazaretha ngangakwazi ukugula kwakumphethe ukuthi singakubiza inhloboni. Khona la eGoli kodwa yathi inyanga yezulu thina bo Shembe sihlulwa lutho. Angeke sihlulwe ukuthi sikusindise. Sakwazi ukukhipha inhliziyo sakwazi ukufaka inhliziyo washo emntwini owayegula. Ngiyacabanga ukuthi Manazaretha yamkhumbula lo muntu. Kwakuyileso sikhathi yafika inyanga yezulu ekhaya. Ifika ihambela Manazaretha. Singaphuphi kubhekiwe. Yathi mayifika phakathi komuzi wakithi udadewethu wayela eGoli egula. Yatshela yena athi sengifikile kuye mayifika ke befike ebevelewe mase kuthiwa inkosi ifikile. Ewe ephuma inyembezi ethi uma kahlabelele. Ngaleso sikhathi uma bangcwele akakayimbathi ingubo emhlophe kodwa wayezama imtshethi hlabelela kanjena ma. Inkosi sifikile ithi sifikile phakathi komuzi wakithi. Qoqani iyeza iyandize emkhathini izofike izokhipha lezi zifo ezenza ukuthi sigule kangaka phakathi komuzi. Umuzi wakithi Manazaretha bekunzima kakhulu. Ubhlungu Manazaretha ngiyengibajabulisa abanabazali babo lana abakwazi ukuthi makuthiwa uzokwazi ukukhuluma uthi baba kuthiwe esontweni mama nomama uzobe khona ethi mntana menza kanje. Thina ekhaya kwethu sibabili nje singaManazaretha kuphela. Kodwa inkosi inyanga yezulu yakwazi ukuthi sisize noma singabantwana abancane sona. Yathi bantu abamlungisani sengiseduzane ngizofika. Ubaba wami ke ukhona ekhaya kodwa ngaleso sikhathi wayela eGoli. Wayefuyele nje imalasi zakhe wathi inkosi inyanga yezulu amasango mabili ekhaya yathi mntanami tshela abantu abasekhaya ikhuluma nalola eGoli yathi tshela abantu abasekhaya ukuthi sengifikile abalungise yimi uShembe ngiyeza ngizokhipha izifo phakathi komuzi. Wabafonela wathi sisi ngicela nilungise inkosi ethi siseduze ngiyayibona iyanyakazi siseduzane. Yathi ngicela nikhiphe imalasi ngesango lesesandleni sobunxele ngoba mina ngizongena kuleli sanga lokudla. Ekhaya kwethu kunabantwana abathatha abachitheka. Wathi uzongenisa bona phakathi komuzi wakwaXonco ngoba bahleli ngaphandle banethwa izimvula. Alabo bantwana bahlezi ngaphandle bayanetha yiba abasenza ukuthi izinto zethu ziphambane kangaka. Hayi ngoba siloyo abantu. Siyacela singabanuki abantu bakithi siyacela Manazaretha. uShembe nje asikhumbule sazi ukuthi masinenkinga sibheke emumva ukuthi konakelephi. Ayikho into enzima njengabantwana bachitheka Manazaretha. Wathi uShembe uyeza uzobangenisa phakathi komuzi wakithi. Wathi imali saphuma ngasesandleni dokudla zaphuma. Wathi ingane ziqoqe zaphuma zaphuma kuleli sango. Wathi yena usefikile. Wathi mayithi uyabheka phakathi komuzi wathi angeke ngikwazi ukuhlala ndawo leli igceke ngcole kakhulu. Ngizocetha ishesha ngena amashesha ngena Manazaretha amakhosana siphatheni kahle. Ibale wonke umuntu ngoba sila sibalekile. Wathi ngizocela ishesha ngena ningene endlini kababa wakho sithatha isitulo lisibeke phakathi esibayeni. Into engiyibona ingcono kuleli igceke isibaya kuphela. Manazaretha ngabe ibaya zikhona nemakithi. Wathi angathathe isitulo wafika wasibeka phakathi isitulo phakathi kwegceke. Wathi mina sengifikile. Wathi ngicela ukuthi inkosazana ihlale endaweni yayo nenhlasi ukuthi ihlale kweyayo indawo nomama ehlale kweyayo ngoba sila sonke sihlele endaweni yethu. Siyacela unyazi lwezulu lisikhumbule. Wathi mayifika esengena phakathi komuzi washo yena bembonela eGoli ekhuluma nabantu abasekhaya ethi nantsoko isintante emkhathini. Wathi leyo moya nuzwayo yisifikile ebaleni. Wathi qala zena nibone yehla yalenga. Wathi isitulo mabe sibeka wathi shasha ngena mthetho usibeke kahle lesi situlo akasibhekise straight ekhaya engasibhekisi ngenzansi komuzi. Yafika wabona ngomoya bayibona inkosi ibonwa yilola ola eGoli. Wavunguza lo moya wavunguza wathi mesifika
Inkosi afika athi mayihlaba ngobhoko phakathi kwekhaya yakhipha uplastic abathatha abanemithi yaphinde futhi uyohloma phakathi nebala yafika yakhipha athi thina boShembe sisawusebenza enyakatho siyacela unyazi lwezulu usibusise singabantu abaninkosi businga ekufikeni ethukule lizwe olase bantwana abayingcwele basezulwini bengingeza ukusukuma kodwa ngizwa izinsizwa uma ikhuluma ziyangithinta lokhu qile usaziso wakwaZondo intokozweni ithempeli amen uma ikhuluma izinsizwa namhlanje zihamba ngolayini noma ngoshuno wodwa ukuthi noma singaphaquza kanjani kodwa emakhaya la esiqhamuka khona uma singabenza ubulungiswa indaba yethu kayikho singasina senze konke okuhle la enkonzweni kodwa uma singahambi kahle emakhaya indaba yethu kayikho abakhulumi amanga sesiphambanisile izinto sekuNkulunkulu phambili bese kuba imndeni ngemuva kanti uthi uThixo uNkulunkulu oqala kuthina abazali bethu bese kulandela yena ngiyakhumbula ngenye imini ukugcwalisa lokhu ngisemfishane namhlanje ngisemfishane kodwa ngalesi isikhathi kwaphezulu kwalokho ngiyacabanga ngapha emva kwami ngoba kangiqalaza uma ngisenkonzweni lezi insizwa zikhona sasihamba ibanga elide uma siya ku23 mhlambe kwakuphela amahora amabili sasisuka eMbabane siya le eMountain bayazi abantu baseNewcastle sasuka endaweni okuthiwa kusemata sihamba ngenyawo sinqamula njalo siya usizweni enkulisa ku23 sasivame ukuphuma kahle kusenesikhathi kuthi uma kuyoshaya u7 ntambama sibe sesifikile kodwa ngalelo langa sashayeka esikhathini umuzwa okuya enkonzweni wona wawukhona sasesihlangana nezinsizwa kwakuyinsizwa uKonzo kaNkabinde nomuzwa kaNkomo nomfowethu wengimlamayo uma sifika ekhaya sesovalelisa kumama sithi siya enkonzweni ka23 wayisethi uNkulunkulu wethu oqala wathi ngeke ayihambi kanje akusezi ukulunga ngalesikhathi anikwazi ukuthi niqhubeke neku23 sathi cha mama siyahamba siya ku23 wathi uShembe akalingwa ngempela amaNazaretha uShembe singamlingi sifuna ukubona amandla akhe sithi hayi uShembe ukhona uma ungena emlilweni kwagcina ngoShadrach noMeshach ukungena emlilweni bephume bephila uma ungena emlilweni uzosha sathi cha mama sizohamba ngoba siye esontweni akukho kuzokwenzeka saphuma sinethemba esekhulumile uNkulunkulu wethu wathi ngeke kodwa thina ngoba sasithi siyodumisa uNkulunkulu sathi cha mama sixolele ngoba siyodumisa sathi sidundubala sesibukeka kangaka ithempeli sekusele imizuzu nje embalwa singene ethempeleni waqhamuka iviyo lezinsizwa kwangathi siSBV zathi ngqi insizwa ngangiqala ukuzwa umese esiswini ukuthi ubanda kanje
zawubeka insizwa ummese esiswini zathi ifuna yonke into esiyiphethe. Kwakungekho nento esile sasiyiphethe ngaleli yalanga. Kodwa uNkulunkulu wayezoshiya isifundo esikhulu sokuthi ngoba sekukhulumile umzali kwakungafanele seqe noma sasiyodumisa uNkulunkulu wayesekhulumile uNkulunkulu wethu oqala. Okubhlungu ngalelo langa u23 kasubambanga. Ngendlela esasithuke ngayo sase siyibuza ukuthi sobuyela kanjani emuva. Kunokuba siye ku23 ubusuku bonke sabuspenda sise police station. Siyobika nje ukuthi basibeke immese eyiswini. Kungekho into abasenze yona. Saze sabuyela emakhaya singawubambanga u23. Makhosazane sengihlala phansi. Ngisahamba ngawo lo shuno kwenza inkonzo enhle ekhaya. Ngikhuluma kahle namhlanje nogogo wami ngiyambona ukhona ngaphakathi kwethu. Ngomhla ka3 kaJanuary ekhaya sihanjelwa umama umkhokheli uMangubane wasentokozweni. Kuthi ngolwesihlanu lwakhona uma siye edrobheni ngiyohlangabeza umamezala wakhe ugogo wami. Iyathula nje intombi yakwaGubane iyathula emontweni kayikhulumi. Kodwa la ngize khona ngizesililweni sayo mase sifika ekhaya. Ingena lentokazi yaheyiza ithi hi ithi hawu maye ngegugu lami. Maye ngegugu lami. Sikhuluma ngomakoti owashada ngeminyaka ngazi kwakuyiphi. Ifirstborn yakhe ina 35 years. Kodwa umamezala wakhe uthi maye ngegugu lami. Ushona kumatrasi ugogo uthi hawu bantu abadala bala ekhaya nenzani kodwa ngoba lengane yangihlonipha kusuka ngosuku lokuqala ingena kwaZondo. Zolo lokhu bengikhona lapha ngizobona umakoti kwami ubethi noma eza kimi besaguqa ngamadolo omabili noma esemngaka. Umshumayeli umthetho nangu khona ebekhona ekhaya senza umsebenzi wokugeza ngoApril. Uyamkhulula futhi umamezala uyasukuma ukhuluma yona lento engiyikhulumayo. Uthi umakoti kwami noma ngathiwa mhlambe unezono noma kwenzakalani. Kodwa ezulwini ngithi abamvulele ngenkonzo enhle ayenzile kwaZondo. Kusuka ngosuku lokuqala ingena khona. Mhlambe wena umuhle esontweni. Kunjani ekhaya la ubuya khona bathini? Abathokozile namhlanje ngoba usesontweni bathi sasaphumula. Nkosi buseni kuzwile. Sasebuhleni bamaNazaretha lithi izwi alibe linye intshumayelo futhi ibe yinye. Njengabantwana benabashu ngiyathemba ukuthi lokho sikuzwile sakulalela futhi sakwenza. MaNazaretha ayingcwele uthi uanti wami ngonyaka ondlule kufike ngesibonakaliso uanti uthi mangabe efika ufika ukhathele. Uthi ngambuza ngathi awumkhokheli wakhathala kangaka kwenze njani? Uthi wathi mntakama kade sisebuhleni bamaNazaretha siyofaka amagula. Uthi ngitheme ngabe ngifika onyazini lwezulu. Uthi lathi hawumkhokheli wena ula emhlanganweni wami kodwa futhi kini kwenziwa umsebenzi ungakavala umhlangano kaJuly. Bekuvala umhlangano mengaphosisi ngathi thina sasicabangela ukuthi uzovalwa nge26 ngoba ujwayele vele umhlangano ukuvalwa inyanga ingakapheli exactly. Kanti unyazi uzoshintsha lento le.
uthi udumele ufika udumele ukuthi unyazi beliphatheke kabi kakhulu lithi nina nenza umsebenzi kini benza umsebenzi kini mina ngila nawe futhi ula Manazaretha uShembe uNkulunkulu uyohleza uNkulunkulu ngezikhathi zonke oguqile usilindile amdlule enkumbuzeni ithempeli Batwana benkosi sineyivakashi lapha insizwa eningi eqhamuka eThekwini besicela nje kafishane sinikeze ithuba sizovala lapha ngo11 ngemvume yobaba ngicela nishaye ndedelane bobaba bafowethu lisixolele nina insizwa zalapha eGauteng ake sinikeze ihambeli kakhulu sizogcina ngane nabasekhaya amen shaya ndedelane ivesi belilodwa nje bafowethu shiyelana ukuze sikhave isikhathi Pumeni welanga sasizini mina Bekhethe inkosi yasebuhleni. Senginibingelela nonke njalo. Phelile. Ngasuka ekhanda ngashaya izansi. Kusuka lapha eMlazi. Njoba beseshilo nje. Uthi sisuke eThekwini. Siyabonga ngathi sihamba siduka lukude nalelizwe. Kodwa sagcina sifikile ngoShembe. Manje ke siyathemba ukuthi masibuyele emva sobuya siphephile sesiyofika. Sixolise kakhulu nalabo ekucelwa kubona. Ngoba khona labo ekucelwa kubona ukuthi bangahlubuki ngoba sekufika baseThekwini. Bacelelwe ithuba ukuthi bakhulume. Hayi inkinga leyo. Ngiyafisa ukuthi angabukhona into njalo. Acelwe nje. Acelele ukuthi kuthiwa nje akangahlubuki. Ngoba usuke ekhaya waphatha incwadi waphatha yonke into athi ha ngiyobatshela. Mangasenzeki lokho ukuthi asitshele. Sekuyinkinga. Imvama yabantu abanjalo umuhlehla nabe emuva khona ingane ekhulume ngesibaya la. Umuhlehla nabe emuva ubuya namuva uyabona ukuthi hayi. Akufanele umuntu ositshelayo ngempela. Bakhethiwe abantu ufuna besitshele. Besothi masihlehla naye isebenza indaba ukuthi mina ngiyibhodi elibhathi kiwa le. Isebenza le nto le. Khuluma indlela oyihambayo. Awuzusitshela sifake emkhaya ungayifakile. Dokhuluma indaba yodanga ngoba isikhathi asisekho. Lapha emampondweni kwelakithi. eShelly Beach
la kuthiwa ibishi labantu ababhuda bengaqokile khona izitolo ke lapho ke banamanga ke mebesho njalo ngoba ngeke ngifike khona ngithothi ayikho lonto kunezitolo ke lapho ubaba uyahamba uyalapha uyothenga baba kunako ukuthi asukahamba uyithengela into akhonzile ukuthumela kakhulu uyahamba kuya kuleza izitolo ufika kuleza izitolo ezilapha ngifuna ukuveza ubukhulu bonyazi njalo icala lisihlulele njalo ukuthi akamili uyaqhubeka uyasebenza angikhuluma indaba mina yangale kwecala ngikhuluma selisihlulile ume lapha kuleza izitolo engakafiki kwafika umbiko othi Mvubu utshela umshumali wasemthonjeni ukuphila khona insizwa nje lapha emthonjeni ewumshumayeli esiyikhonzile njengoba ithanda unyazi kuthiwa uthi ubaba phuthuma ku freeway uza lapha wayese uyazi ukuthi ubaba ma uzohamba nawe uqoka kahle ufaka isuthi ungahambi ngenyawo uthi uhambele ubaba mkhulu ithi inkosi yasePhakameni isimo maNazaretha sambe naso njengoba sekuyile simo esijeza sibe clean sibe clean sababukabi aba clean ithuba bangakaveli ngisho lo mNazaretha akuwona ukuthi sitsaka uma ungenayo wona kodwa waphasiswa lo mNazaretha ubaba lokuthi hayi ufakeni waziwabuza wathi nithi yini igama lomNazaretha wathi umfundisi Ntombela lapha elapha wathi kuthiwa ungena behleli wathi imalini kathi u600 wathi ubiza kancane nje kanti faka no50 ngaphezulu uphasile nje kodwa wena unawo ukwazi ukuchomela ongenawo ngoba amandla kanawo kodwa iphuthu ukugqoka wena ubaba ukuzalayo wena engawugqokile ushanga engwe kuphuza imalangana kodwa ubaba wakushanga uqhawe lobheke phezulu ukhona lapha phakathi kwethu hamba uzutshela ayisebenzi lonto isibusiso silapha emuva indoda eyabuyiswa emazulwini yabuyiswa azohlala ebridgeini yahlala ebridgeini ikhanyisela abantu bonke abadlulayo ibakhanyisela abantu bedlule bebefika ngale baqhamuke sebevala amehla abantu basaba nokukhanya lokwalesipoki baqhamuke sebevala amehla abantu bezala ebridgeini ngelinye ilanga qhamuke isidakwa nje sambe wayucazwa wayimbi ayezibulaye ngijwayela kabi lokile ngoba uyangikhanyisela kulokile sathi masuwela isidakwa ngaphesha sathi inkosi kubusise ngoba ungikhanyisela sahamba kwabe kuphelile ngesipoka sikaze siphinde sikhanye uthi ke lo mbhemu ubona ebuyile ehlala ebridgeini ingoba wahamba emhlabeni ngingakaze kushiwo ke inkosi kubusise ukhuluma ngokubaleka kwesibusiso uthi into ebaleka into engabe sayisebenzela umbhobho unasibusisa umbhobho into engabe sayisebenzela ukuthi senze izinto ezinhle ukuze sinikwe isibusiso uma silala kobandayo sivele isibusiso sasinikwayo abazali bethu uyiqhamukele nje lokho uthi umshumayeli lapha useyagqoka isudi ke sibe yongena lapha bangena esitolo ame lapha ya unzimanda udriver kababa ame lapha ekhoneni ubaba bese imala yena bahlokana esitolo kanje balenda intombazane eyothatha into ezothenga ubaba uthi basibe sabumile nje kanjalo kwangena indiya eminyango enye indaba le thina njengenabasho inabasho ngaba siyithandi kubunyaza elithandi sithanda inabasho sithanda labo omkhwanazi abakwinabasho abakunational ngoba bathanda uShembe unyazi lezulu uShembe unyazi lezulu esebuye enkantolo kathi uchithwe inkantolo bahambile labo omkhwanazi baya kubaba bayothi babinabasho le yonke egcwele umhlaba isathi wena uNkulunkulu wayo noma icala linje ingakho sibathanda ngoba bakwazi ukuthi baye bayosikhulumela noma basasingekho thina kodwa abasitshela ukuthi baya khona kumanje umhlaba wonke nje uyanikela unikela umnikelo usunikelile wanikela umnikelo usunikelile umnikelo wahamba yongena kubaba adungena nje lo mnikelo kuthiwa inabashiyonke akazibonga unikelile uthi inabashiyonke ayinikele uwahamba yongena kubaba lo mnikelo ukuthi baba still thina sayilobile kuwe wathi mangena indiya la kunzimandi lafika lathi baba cela ungitshelele lo ya baba waselivula umlenze angiphilise kulesilonde seliphethele waveza inkiphunkephi yesilonde wasuka unzimandi waqoda kumvubu wathi Mvubu umshumayeli nali indiya lapha eminyango lithi sitshele ubaba ukuthi akaliphilise
wathi ukumancane uMvubu waxakeka wayeseqonda kubaba baba nali indiya lithi linesilonda emlenzeni licela uliphilisa uthi ubaba Mvubu phambi sifuna amafutha la ngaphandle eyitolo wahamba ufuna amafutha wayesebuye eliyalela ukuthi alewenze njani amafutha alwenze njani amafutha alwenze njani uthi uMvubu la jabula indiye engazi ukuthi seliphilile uthi yangixaka lento ukuthi le ndiya lijatshuliswa yini kangaka ngathi ngikhuluma ngoShembe ohlulwe icala mina hayi inhlambanizo angikhulumi ngalolu winile singayizwa imisebenzi mina ngeke ngikhulumeke noma kanjani ngoba lephiko latinganandaba nayo noma ngingafika inkomo nginazo bofike behlabe leyo ukuthi ngifile bephinde behlabe ukungibuyisa akake kuciciyelwe nje nezimbuzi zangakhona ngaphezulu kuba nazo ngiyifuyile ayindoda nje guqile ngenankinga eyinabasho futhi wayesehamba ifuna wabuya nawo ufaselini baba wayeseyubusisa wayesemyalela wamnika wajabula into yazibona uthi mase bephuma la isitolo selambili indiya uthi ubaba wayesehlole ibilini zikaMvubu ukuthi uMvubu uyakhononda wathi Mvubu yini kwenze njani engathi uyakhononda uthi wayesethi uMvubu yebo baba ngiyakhononda leli indiya ngoba sigqoka amasuit sobathathu la endlini libone ngani ukuthi wena umuntu ozolisindisa uthi wasethi baba uMvubu ingane uyabona umuntu ma abakube bageze kahle bayamkhombisa umuntu ophilisayo ubagezile bani ya India ke hayi ke selimbonile uShembe lasinda wena ngoba ubagezi usugule wagula wacisha izinto ayihlangani usuhlanganise lokhu nalokho kanti inkinga nje iyodwa kuye ebuhleni uthenga imbuzi 450 uthi ngizogeza bakithi indaba nje one way laba basifuni laba kulela temple basifuna leya luyamshumayela luyana ukuthi ngibonile akuyona into yethu leyo inkosi busenizweni siyabonga abantwana benkosi sibonga kakhulu einsizweni zonke ezikhulumile ubaba usefakazele lonke itheku siyabonga sizobuyisela inkonzo yasekuseni ngengoma ka109 socela inkosana uAndile zikhala wasekhwezi yena uzosihola ngosihlabelela amen inkosi kusiphakama kwabangcwele obaba sebeyosibuyisela ngendlela yakho amen
Sibona. Amen. Sibheke Nkosi. uNkulunkulu omkhulu omakhosi akithi wakhokho bethu kaShembe kamzavela kanhliziyo kamayikisa siphathele nathi kazi kanhlanze. Siyayibonga Nkosi inkonzo emnandi esesithiwe yentsha yakithi ekuhleni Nkosi. Siyacela nasemini Nkosi uphinde siphe emnandi efana nalo. Sikhumbule ke Nkosi size neyinhlobo zemithwalo esiyithweleyo size kuNkosi ngoba wawushilo encwadini ukuthi nonke ninsindwa imithwalo zami ngimithule. Sikhumbule ke baba Nkosi ngabanye khumbule nabantwana bethu Nkosi ubaphe Nkosi ukuphasa ezikolweni ubaphe ukuhlakanipha ubaphe Nkosi nokuthanda ilizwi lakho njengoba sisibabona balithanda. Sikhumbule Nkosi nabadingana besulayo kule nkonzo abahambi bangasadingi bangasasweli Nkosi. Sikhumbule Nkosi siphilise nabagulayo baphile Nkosi nabafuna imisebenzi bayithole Nkosi. Sikhumbule usipha amandla nothando noxolo nokudlela nomoya ingcwele. Sikhumbule Nkosi ngabanye njengoba sikulenda baba Nkosi usikhanyisele isibani sakho sivuthe Nkosi phambi kobuso bethu singadingi singesweli Nkosi amagama ethu sonke ngabanye abhalwe encwadini yokuphila. Konke sicela ngesandla seNkosi enkulu unyazi kuze wena phakade. Amen. Nkosi sibusise.